Mbukeli obuhle besintu sisakhona endaweni yaseMathebethu kwaNyuso ekhaya kwaNgubane lapho kuvele khona ubaba Jikijela. Njengamanje sizophinda futhi sikhulume nenye insizwa edlala ingoma, insizwa yaseShowe, abamazi kakhulu bathi uMahlekisa wey'lwane zikaMhlobo. Mahlekisa, ngikubingelele kubuhle besintu. Ngiyabingelela nami bhuti, ngiyabingelela mntanami. Mfowethu, ife elimnyama lehlile endaweni yaseMathibethu. Uthini ukuphawula kwakho ngale nsizwa esiyazi kakhulu ukuthi kujamile usheli? Mntakababa, awukho ukuphawula okutheni engingakusho ngoba konke okukamdali. UNkulunkulu uyapha, uNkulunkulu uyaphinda futhi athathe. Bese kuthi-ke ngasengxenyeni yethu njengabantu ababashayi bengoma, kukhona lokho ukuthi silahlekelwe kakhulu. Noma bengeke sikwazi phela ukujika ukuthi hayi uNkulunkulu ungamthathi lo, thatha lo. Kodwa-ke nangoke esekhombile ngomunwe wakhe, awukho esingakwenza. Silahlekelwe nje bhuti kakhulu. Kuningi-ke engikufundile, ake ngizikhulumele mina qobo. Kuningi engikufundile ngingengedwa, zikhona nezinye iy'lomo, bekhona abanye ababizi sibambisene nabo engomeni. Hhayi ubaba ngokwesizukulwane umkhulu kuthina, ngoba thina sithe ukuqhela ngokwesizukulwane kuyena, kodwa-ke usifundisile ingoma, usifundisile ingoma sayibamba nangu namhlanje ushiyile, ushiya kuyona, Sishiya kuyona. Engifisa ukuthi-ke eyilomo esisaphila nazo ngey'godi ngey'godi ngokuhlukahlukana kwazo siqhubeke sibambe indima. Mahlekisa, masingaphinda sibuke ekudlalweni kwengoma njengoba kade ninaye-ke ubaba uJikijela, mhlawumbe ngabe yiziphi iy'wombe ongathi uyazikhumbula ukuthi cha lana impela hhayi wakwazidlalisa, noma kulo mdlalo wakwazidlalisa impela, hhayi sabona impela ukuthi hhayi iyaqhuma indlela? Emdlalweni ikhona imidlalo bhuti wami, omunye wawungapha ngizobiza le ndawo iseNdwedwe, ehe iseNdwedwe laphana. Kwase kuwumdlalo-ke ongewona owokuqala kumina, ngoba mina ngangisamfushanyana ngifunda isikole, ngiqala nje ukungena kule ndima. Lapha eNdwedwe hhayi wakwathi ukuqinisa amabhawodi, yena umkhulu Jikijela impela wathi ukuqinisa amabhawodi, ngezwa ukuthi hhayi ngathi kusafuna kudinyweke. Kwangafana neminye imidlalo ebikade ingemva kwalokho. Ehhe, uyabona uma ngabe usadlala ingoma uyayidlala nje ingoma kumnandi, kodwa uyabona uma sekufika la ufica iy'nkunzi ey'ndala ey'suke zithi ukuthi nswi amabhawodi, uyawubona ukuthi habi sekufanele ngiqale ngishintsheke manje, ake ngithi ukunyusa izinga. Kodwa futhi-ke kuhle, akuyona into embi ngoba kuningi osuke ukubheka kubona, ukucosha futhi kubona, ngoba phela engomeni kuyafundiswana. Kunjalo, kuyafundiswana. Abanye abantu baze bathi uyazi ukuthi umfo kabani ushaya njenganawe, uyayizwa lowo? Ehhe, ubone iy'nkulumo zabo engazuthi bafuna ukuthi baniqhathe. Ehhe, wena-ke uma uwumuntu ophilayo nomoya kaNkulunkulu ngeke uqhatheke, ngoba uyazi ukuthi ingoma vele ihamba kanjalo, iwumdlalo, iwumdlalo, iwumathelelano. Yebo. No mfowethu, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nangethuba osinikeze lona. Sinifisele inhlanhla ukuya phambili nani bafowethu. Hayi bhuti wami, nje ngaphansi kwegama lezilwane zikaMhlola zaseShowe esigodini sakithi la sisuka khona la kaNgcolosi, endaweni yakaNgcolosi, sithe asiphume ngobuningi bethu impela. Hayi, ngiyabonga. Sizoliphezela leli bhungu leli ngokuthanda.